Ya, hayi sekusile. Sekusile. Ngiyathemba ukuthi abantu babonile izolo ngibashuthela ezinye zey'ndawo. Akuzona zonke, kusayezinye zey'ndawo ezingathusi kakhulu. Leziya ndawo ayithusi kakhulu lezade ngiyishutha. Kunezinye engingakwazi ukufinyelela kuzona ngoba yabo imoto ipaka kude, so ngisanenkinga nje la ey'nyaweni zami, angazi kwenzakalani noma mhla ngiyobheka lapha emgedeni ngesikhathi sengibaleka ngibona amehlo emgedeni engawaqondi kahle, ngashayeka etsheni noma, kodwa nje iy'nyawo zami zinenkinga. Yabona abafuna ukuhamba bengisize, icici alifuneki, izinyo legolide alifuneki, noma elesiliva alifuneki, iwashi alifuneki, iring ayifuneki. Yazi umuntu kumkhuze ngento umtshela ukuthi ayidingeki, bese yena eyitshela ukuthi uyazi kanti akazi fokol. Mala ke ngokuxoxela indaba, sake sahamba nenye inyanga yakayisongo, lo mbhemu lo ufaka amacici la emadlebeni ngapha nangapha. Uyabona labantu abafaka amacici ebe maningi, yabo, mhlawumbe abe u-4 naye bo-4. Angazi-ke umuntu wesilisa usuke yenza kanjani lento, kodwa bayakwenza. Angazi noma kwakuyidlozi noma imoya yakhe imfuna amacici. Cha, akungene lapho. Bese sikhuza imambala lesilalela-ke webafu lapha, lezi zinto lezi ey'cwebezelayo azidingeki. Athi yena, hayi, mina eyami imimoya isebenza ngayo lento. Ethi yena usebenza ngey'poko nengey'poko zamandiya. Cha, besithi yankela, hayi, myeke lona amacici akhe, khona into engifuna ukuyibona. Ngele ngayiphikisi-ke ke uma sikhulumile yami yankele, kathi na no, hayi, kulungile, sihambe-ke nale nkunzi le siye khona lapha emgedeni. Uyabo, efike-ke lo mbhemu emgedeni, efike echele chele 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 echele chele ngethusa, wathi esachele nje kwavele nje kwaqhamuka inkuzimalanga yombhemu, yambamba la ngemumva. Umuntu bezokubamba ngemumva ekuvaleni nezandla, yamuthi qi, akakwazi ukunyakaza. Yazi, yaqala ngendlebe ngendlebe ngapha ka-right, eyihlaba eyihlaba ngamasinyo, yaqudula amacici, abheka phezulu. Yaya ka-left, yahlaba ngamazinyo, kwaqutuka amacici, abheka phezulu, yasimdedela. Ayi, ngaqala ukuzwa mina umuntu wesilisa ehayisa ehayisa kuleya level lombhemu ayihayisa ngayo. Uyahayisa nje, ufakile ejubaneni, silandela yena ngemuva thina, amadlebela wavusa igazi. Uthi umalume, awubheke lesi silima sitshelile, sekubaleka sona manje, siyahayisa. Eyi, lalelani imithetho esizonitshela yona uma nifuna ukuya emgedeni. Akufakwa bucwebe, ngoba sothi uma sebekuluma ikhala lapha, nalaba bafaka amacici olimini, oqutula ulimi usale umkofu. Hey bafethu, hayi, anolalela, ndolimala.